bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Usexolisile ungqongqoshe becela ungizwe esitikini unikele einkundleni zokuxhumana ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu exolisa ngevideo ephendula ungizwe mchuno. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezwe. Kanti-ke mina ngiveze kuntuthu ngakhumalo bathi ilasibona amagumede mathi usemusha lekhaya ngizocela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Unikele einkundleni zokuxhumana ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu exolisa ngevideo ephendula ungizwe mchuno. Umnumzane Jomo Sibuya ubonakala kwivideo ebizungeze einkundleni zokuxhumana ezokalisa ukunengeka ekwakhe ngokugcona ngayo umsakazo Ukhozi FM ungizwe mchuno. Kuvideo uSibuya uthe usekhathele ukuthula ungizwe lokho echanasa emakhandaba ngoba nakho ebona bengabaholi lapha nabambonayo lo mfana ukuthuka ungizwe mchuno bamtshela ukuthi akayeke ukuba umfazi indoda enjani enomlomo omanzi ahambe ekhuluma zonke izinto lapha. Ngifuna umgangela manje aphathe zakhe noma yinini insizwa yakithi awuyona insizwe engangixaka kusho lapha uSibuya. Namhlanje uSibuya ufaka umlayezo wokuxolisa ngevideo futhi waxolisa nokungakhulumi kahle ngabantu besifazane njengoba bizungizwe ngomfazi ahambe ekhuluma izindaba zabantu lapha nezingamdingi. Bafethu sathemba niyibonile le video engengathi ukukhuluma ngaye ekseni lapha ekababa uJomo umfoka Sibuya lapha ekade ekhuluma ngaye umfoka Mchunu lapha nokuthi akayeke ukuhambe ekhuluma endabeni ezingamdingi lapha kubuhlobo umuntu wesifazane. Abantu abaningi ebakhombisa ukungathandi impela ukugxeka igama labantu besifazane. Mhlawumbe na engakuthina kwakho mhlawumbe ukuphawula ngalolu daba lokwazisa ubaba lapha noJomo usexolisile lapha ngokuthi akakhulumanga kahle yena lapha benziwa mhlawumbe ukudina kakhulu lapha ngenkathi qopha le video lena. Kumbhalo ke awubhalile lapha ubaba uJomo Sibuya ufundeka kanjani the video that circulating on social media was an error in judgment on my part for which I take full responsibility. The video was recorded in the heart of the moment. I am product of strong women in my upbringing and in my political development. I'm also a great champion of women advancement and equating someone to a woman in a derogatory way was an error of which I apologize unconditionally. So she expect far more from people entrusted with the kind of responsibility that I have. I promise to do better and continue serving with diligence and humility. Wasithi from uJomo Sibuya. Bafethu ubhale kanjalo umbhalo obhale uyena ubaba uJomo umfoka Sibuya lapho ekade exolisa khona ngokungenzi kahle okanye ngokungakhulumi kahle abantu besifazane. Mhlawumbe kuthini wakho ukuphawula ngalolu daba hlala comment section sidingide le ndaba ngazi ukuthi ezona ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezo. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare nibe nosuku lomnandi. Nginthanda kakhulu.